akahlonishwa uyayuzwa akahlonishwa akekho umuntu ohlonipha umqumeni wonke bayamyuza mongasendela isibonelo mhlambe isibonelo ngathi umuntu okholwa eqinisweni angena umuntu okhonza ukuthi ngithi njengobani ngaleshika yabo mangisibonelo uqala ngokhuzana ukhuzana efika wayeculusha ngamqumeni ngithi yes kwakumqumeni bla bla umqumeni bla bla ukuphi manje sedumini so access wamgcina ekhuluma ngomqumeni lo samuze phanda kwamqumeni ngibuye ngize kumthandeni umthandeni weze shisha indlela ehamba ngayo afuna ukuhambeza kwamqumeni asho indlela agida ngayo agidizwe kwamqumeni umqumeni ukuliqhawe lakhe yabona manje mayise phakeme lo ngamgcina embize ethi wayinkomo engazazi amandla kwagcina ukuze lapho khona ngomqumeni angiphinda ngambuza kanti angapheli iviki engaphosta amaposta ku5 engafake lo mqumeni but ngoba use active into befuna active ngomqumeni sebe active abasenendaba naye basakhuluma ngayo angivimbe egedini ma security ukuthiwa benze ukuthi ngagcwala emva kwestage ngizongena mase kubizwa mina ashaya 8:00 kubizwa abanye ngabizwa siphele liphele ngako 8:30 kanje 8 ngabizwa qhamuka uquality athi quality ngayoko embe ngaphandle yena uyangena uzoma khona emva kwestage bamvulele yena mina kuthiwa ngilinde hayi ngishintshe-ke nami lapho nebandla engihamba nalo ngithi hayi shuthi lezi impatha ngoba simele silindile la abanjani abangena singene ngenkani singene emva kwestage kuze baba lokushaya 9 sibona ukushaya past 9 masihamba sakibo lapho ngeke ngimbize igama ngegama lomuntu awuyena akangiphula umoya ngoba ngathi mangifika kuye MC mangifika kuye ngithi mina nasi isikhathi sesishaya sasaseka angasakhuluma lutho ngathi lento andayikhuluma ke manje yona lebeyikhuluma before kusaziwe nazo opakini bazongitshela ukuthi usadlala kusasazodlala abaculi aba serious awu thina ngogcina ngathi abaculi ababedumile sebashona njengokuthi belikhona ithole lapha kukhona izendidana obhozo abasuka kodwa enkathi ngethole belikhona ithole indidana ngapha kumjikijele khona ufana ngamjikijela umzulu kaShafuzi uthandelana kuzanefa kwamolo khona uzanefa ubuye ngaba umqumeni kusacula ikhasi baningi uLuzando bengekho abafana bamqumeni bebengekho uJezekho bebengekho ngcono mina vele bengibethi mabeyoqinisa umhlaba lapha ngoba phela bebegida beze bejuluka uLuzando lapha kuyifolo kaMaskandi benabo obaba laba begida beze bejuluka ubona ukuthi maze umbuso amaciko mawuthi uyabheka bonke abaculi babegida nabo lapha bakhona ilaba bodwa abangekho ngomude kahle khona bexhashaza lezi idudla zakithi kangangazo nje zenazo makushaya umhlabathi ziyabezwa kufanele isigqibhe umhlabathi ufuna uzwakale phela siqehlabathini and uLuzanda vele phela ubacule ngogidayi angiboni ukuthi khona ongamelana naye makuthiwa gido akekho hayi ngampheka kakhulu uyabheja kayi hayi wakha wena nti hayi waphekwa yimi wena yibe ngakubiza phone mpo ukuthi kahlahle wena nti ugobela mina ngumcula ngithi angilona igida ngoma ngihamba ngigidana nengoma ngiyazazi amandla wathi umthandeni akafani nenkomo nami ngifani nenkomo mina ngiyazazi ngihamba ngiphelele phi nanokuthi into nokuyithanda